Sanibonani ngiyanibingelela okhulumayo idlamlezi Mpongose phansi kadle mandaba emathola Mpongose kwesikampongose isigodi ngomhla ka28 kuNovember ku2020 bathi the battle of the giants so besilapha na Soweto bathi jazz versus Maskandi festival lo mcimbi swethulelwa iSoweto Festival Expo ungaphuthelwa kamathikithi ke igeneral 100 rand uyithola gate naku web ticket 100 rand kuthi ingane encane 50 rand kanti iVIP 150 iVVIP 200 ungaphuthelwa ke bobe khona abacula abahlukahlukene ozojabula kanye nathi so besikhona ngidlala ialbum entsha.